Futhi wena phela kuzomela ukuthi manje ukhohle kancane ukusileya ke phela yabona ke imali yase college ke mngani ayidlali nomuntu. Hlazi wena uzokhokha phela ke komunye umuntu osebenzayo. Hayi still kuyafana phela sithi soba lesile couple le ehlakaniphile efundile yabo into ehlukile. Nje wena sana sami sizosileya amabhuku. Sileya. Nina nobabili nokusileya amabhuku. Hayi guys. Ngicela ukungishiya kanjalo bafethu. Sileya amabhuku. Hawu, usho kanje. Ya, enye into ngiphethe umxolisi la. Umxolisi simthatha njengomndeni ke la. Ngiyathemba nawe ngakuthokozela ubona umshana wakho ephenduka isigwini, angithi? Oh, khuluma umxolisi lo nginandaba naye. Thatha impilo yakhe ifake engcupheni uthi akangenele eskimini sabarjana. No, umxolisi unqondo. Unjula buchopho lo mfana lo. Uyayazi into ayenzayo. Kanti futhi nami ngiyamethemba. Uyazi umxolisi kumele avuka ayibone yonke le nto unandaba nayo. Akaze ube nendaba nayo, unandaba namuntu. Lavuke lo mfana ayibone njengamanje le nto engikhuluma ngayo. Nalabo habajana okhuluma ngabo kubadelela iskimi sami phela. Bangitholela imoto ngenyanga edlule. Iservice yabe right, imoja. Angazi ukuthi wena ufunani kumina. Yini oyifunayo? Tshela mina ufunani. No man, nawe musu kuyiqhenya ngalo harbajane lona. Ukotola lona man. Lonke le job abakushayela lona last month. Mina ngakushayela lo umsebenzi ngokuphinda-phindiwe man. Ngiyakuthembisa. Uyazi ukuthina. Njengoba ekutshela ukuthi iservice yabo i-right. Kayincane. Angazi wena yini lo okhuluma ngayo. Yini lo iphethe? Asibone. Uyakhuluma ke man. Hayibo. Mncane. Hey, ungazongigugisa lana. Vele ungibiza ngodini. Sawusekuhle. Ubonge. Uma wakho ngitshelile ne. And uyazi ukuthi thina sibe miserable ngithi. Thina ama problems siyawaphuza, siyaphila. Ufike nini wena? Awuyangazi ngitiza ngomshanelo mina 1 minute sengifikile. Sawusho. Kanjani? Kunzima. Kunzima kakhulu. Wenza izinto zibe worse. Umuntu ekumele ngabe ngithandana naye akafuni uku-understand. Enza ngathi yonke le nto le iyamconfuse. Hey, madoda. Uyamthanda? Ngicabanga ukuthi ngiyamthanda. Yazi not so long ago, kade ngekho right. Wasuspend emsebenzini. Bamhleka abantu left, right and center. Ngama mina ngamseka, ngamsupport. Namhlanje ukapteni yimina engamkhuthaza ukuthi apply le position. I thought at least support. Asigisi sithando sami. But amadoda ayafana, amadoda izinja. Nami uDenzel wami ngimseke ngamseka. Wangishiya ngi-homeless. But into emnandi yazini, thina siyimbokodo, thina siyabafazi. Izinto engafi. Into ukuthi uma uyicindezela kakhulu ivele ibe strong irise. Sifana netennis, thina into eqhumisa kakhulu phansi ibuye phezulu. Ngithi Phuma Timon look la. Phuma. Phuma Timon. Phuma. Fani. Ayichaphela angisena choice mngani. Okwesithathu namhlanje ulala la emsebenzini. Akukho professional Gelme angizange ibuthi ihlobo uthongo izolo. Ibhizi la lama uniform elingenzani. Lapho ngifuna ukwaqeda ngesikhathi nje ongenzela ukuthi nje bangithathe serious olapha. Hawu. Nxa semngani yazi nje kube kuthiwa nami ngiyakwazi bengizokusiza kodwa uyazi na ukuthi ngibhizi kanjani lemsebenzi othiwe nginayo. Hayi guys, musana ukungibuka kanjalo.
Mina angikwazi ukusuka la esaluni emva kokuthi sicishe sishisa umuntu la. Ngeke ngikwazi. Kumele kube khona umuntu ozoba la 24/7. Afocus. Awu kodwa girl, mase bewuthandile njalo umsebenzi wami imali yavunya ithenda la ngena. So bese sisheresha le profit sesisheresha sonke. Njengoba phela ne profit yala esaluni izobiza kuthina sobabili business partner. Hayi nginankinga mntama. Kodwa ngiyacela ungezi kumina usukhala. Mase sihlukanisa imali, mina sengithatha iprofit enkulu. Kodwa phela Gary ke lokho kuzodepend ekuthenini iyathathwa yini uniform. Hayi kabi kodwa nje mngani angisiboni mina isidingo sama uniform lapha esontweni. Kodwa futhi ngiyithulela ngisho lutho. Sengijahile nje ukubona ukugwinya amagama akho girl when I'm roll in the door doing the big strobe on the morning. Yeah, you too. I know something is up. Lo ngibhekile tension ekhona phakathi kwenu nobabili. Ngabe nokwenza noLili? And wena ingakadula noLili? Khulumani anginalo usuku lonke. Yeah, auntie sinomxolisi ikhona into ebalekile sifuna ukukutshela yona. Kodwa ke angazi hani senze njani simele upastor. Ungazongibhedela mina. Ngikhona yithi ngimdala. Ngizomtshela besikhuluma ngani? Okay. Auntie iqiniso ukuthi uthi ngiyabona lento yenu babili. Ngingasikhatha lento. Ngoba